uvedana ifikele kuwena akhulume nawe yabo. And then that's when he was like, "Ish, it's ngiyaxolisa for undermining your work as a woman." I was like, "No, it's fine. So guys, stop undermining us. We know our job also. As y'all are men." Yabo nami artist man after being under, I even told you would say undermine a man because after he heard you was ukuchazela into eziningi mina ngafuna ungichazela zona. Because as amtshela ukuthi no, uAsa ungathathi ngokuthi she's being rude or she's emotional. Yamanje baseJozi ngenxa yomsebenzi wami. Oh yeah. For as much as I don't know saying I built them brick by brick, but it was a joint effort ukuthi mina ngenza my partner wenze yabo. Because another thing that people have to understand ukuthi again wonke umuntu ofika will level ka-Black Junior ukuthi from nothing to something within a flash of 5 years, 2 years, 1 year, because ushaya something trendayo usuzoshesha uduma. Remember egamini everybody ukuthi align kahle nami ngibusy isikhathi sina nginaso yabo. So maybe after a month or two cela ukubuya ubasket wami sengoqoqe kahle. Lo yedwa athi okay, lo munye walisale wakhuluma umathanda wakhe. Ngiyakhumbula ke leyo. Yabo. So recently after fethu tontoni some time after that singiresignile into ozabe ngabanika ke. Because much even ama royalties engoma zethu, because as a manager fanele ube nayo i-commission yakho percentage, ngaba i-booking fee, ngaba ingoma fanele into ozoyigaina na because awusebenzeni mahhala. Hey yo guys, welcome back to another episode of You Can't Shazam podcast with your host with the most Asana Mapolontazi Mhlophe Yangob. Now yazi angikaze ngahamba ngedwa. Ngihamba with my favorite camera crew by Eman. We'll miss you so much, but shout out to Ngcebo, Smokey the Smokes, and then my one and only ghost lady lapha emakhoneni. And then today, oh yes, it's a wonderful day. Ngiphethe Mr. You Can't Shazam it himself. So wanna put. So njani. Yeah, phila unjani. Hey, udala ngisho yabona South Africa. It's fine, but awubona sobs ngoba phela yabona usubita nashigama lami ngencane ngentani. Ngingasakuprintisi ngithi Mr. Shazam it yabo ngoba. Sobs right. Ngiyaphila unjani. Yini manje? Nalalela the opportunity fanele siyithole na fanele sisebenze ngiyaphela kube mina kuphela ibrand ebusweni wonke umuntu wazi mina sekulakho vele mina ngukhanshizem kanti efanele bambone umuntu owayiqala into izibile into eyiyona namhlanje. So yeah, ngibuya eThekwini ngisahlala ngisho nomndeni. Nampesi kasomndeni siyazi Christmas siyazi nonews ohlala lapho. What if ngithi ngihlala lapho? Hayi uzomhlaliphi? Yabona ke Asibhizi phela baningi abantu ofuna ukushaya ama-meeting nathi. Nizwile? Guys, cala mujana nomuntu kanje cala manje uyipolice inhliziyo ukwazi ukuthi ubusy. Understand excited. Ngakufaka engqondweni yahle inkosile. Ufaka engqondweni nje ukuthi hayi hleze busy. But yeah, before we get there, can you please tell us ukuthi ubani uSobs, ubani You Can't Shazam? So igama phela Sobethu wanjangisi. Hlala khona la eThekwini ngazalelwa eMpangeni eSikhawini. Ngivela eSekhawini ngohlala gogo nomkhulu kwaNiso. So a part of my life I've always been around music or produce Clermont, Changa, Dengezi, Thewu, Lasmasho, all these places I was into Imiqombo. So in high school I took an interest in music cool. So I started from the DJ. I was introduced to a DJ abafana Nova Boy, Blue Dots neSlave. Ngafunda naye, well of course DJ Fanele, abanye abantu nje abakhona egaming and some igang ekhona nje elokishini. So after high school Kelvin vele ke sizwana
Anguphenetha ebathu uyadelela. Sayiqala naye le nto le. We had a vision of ukuthi we'd open our own record label and abe DJ artist mina behind the scenes njengoba kwenzeka manje. Namanje saw behind the scenes. Nakumina behind the scenes. Abo guys kunzima. So 2022 TikTok account post content eGqom. So then I saw man iGqom emini TikTok iGqom ingoma abantu abazazi ezi one sided of ukuthi it's e-commercial Gqom. There's no really eye opener to a new genre, to a new perspective of iGqom ukuthi iGqom laselokishini edlala uLondon kuphi nje kuhlala ubona nje uTikTok iLondon idume ngeGqom kodwa iGqom ungalitholi kuphi uShazam ungalitholi ngisho ku Spotify kuphi ukuthola inyanga after. So yaqala yaduma into November ihype yaba khona 2022 ngalahlekelwe leyo account ayibana kwababuhlungu all over ke bangicoshisa ama pieces uHadebe manager Famthoni uMonde iroad manager uMagoqa there bengibamba ngezandla uSimamane bengipick upisa so boy khohle content ekundala iqhubela ugcine khona awu sola lokho akhuphuka uyawazi na umshini ibhanoyi aviate welithi diesel. So then after that ifethu kwahanjwa ke lapho ke then at some point we attracted a lot of people to a point where even i-brand sifike ema countries ama states anje la ukuthi i-UK, Amsterdam, Brazil, Namibia, Zimbabwe, Ireland. So you can imagine ukuthi i-company na 2 years, literally was 2 years last month cabanga. So far in a short space of time I've grown to being the second biggest Gqom promoter because number one Gqom to the world. Yeah, Gqom to the world. Naye kuba for kuyangisiza ke here and there but then again after that kwafika wena ke nakhona kusahlangana after wena still ngathi ukuthi mina njengalutho mina fika ngathi mina asidanseni dlala guys I'm sure it's asidanseni mina fika ngathi sikhuphukeni asiphothuke sithi siyafadela yadlala yabona uyangilahla ngimazi partner mina ngikhumbula nje business partner onjani mina if I remember kahle uAsa bayithandela umdanso I saw an opportunity ngoba unama artist and umanager abantu vele engibajwayele athi waza ngapha fethu una indlela. Yeah, and I've been paving my way. I'm trying guys. Why never. So in you starting the brand, you Shazam, what have you faced in it? Those minor challenges, you know, and after you faced them, how did you overcome those challenges? There's no minor. Minor. Now yes, in the music industry I call minor challenges minor challenges is usually behind the scenes the studio the pillar but my challenges now it's PR and marketing kakhulu. You can approach umuntu umtshela ukuthi bethu here's a proposal ngicela umsebenzi wakho like for instance ingoma zakho ama mixtape ama live sets ama recordings ama up and coming releases nowenzela ama newsletter nani for a price engaka ngenyanga provided ukuthi wena unika konke lokhu and more ama projects unlimited nani umuntu avela ashone ka left afuneni ama favor no free kanti ke siyazi ukuthi i-marketing ama resources akhona awangeni mali because even uSony even Universal even Tira himself he doesn't pay for free. Yeah sure i-content is efaka TikTok mali but it is a way to pay a partnership nomuntu ukuthi asifollow which ukuthi okay since first kwazi ukwenzela and you've seen umsebenzi ukuthi bethu usukulethela mhlawumbe say for example 200k views and wena interaction on your page has grown this far and on our side we have done mhlawumbe ama post out 3 sicela ukuthi nathi now sebenzisane nathi umuntu ayile then mhlawumbe after 3 months 2 months later like for example unomunye nje after the launch of podcast the announcement of a podcast I can name a few people more than 10 ababuya
abangibukela phansi babuye sebethi ibrazo. Mina ngilithandile lo gama because uqala usungibukela phansi uzophamuza kimi. Another challenge, artist management. Hayi yabo leyo ke. Balwa guys. Yabo my artist manager, I feel like some artists they feel like ngathi you favor or you doing what, but umuntu you need to push them hard. And futhi nalento ukuthi abantu yabo umuntu artist, I was recently undermined, you know that, right? Yeah. By somebody else. I was undermined as a woman ngilungisa ibooking yama artist. I was undermined to a point where umuntu angakwazi ukungichazela wakwazi ukuchaza sezwe a male version ukuthi okay nangu umuntu wesilisa approach okay. So man was like, he called me back and he's like, I want to take this opportunity and apologize to you and say, ngiyaxolisa for undermining you the way I did. I just felt like you being a woman and yabo, why wenza umsebenzi wethu wabantu besilisa ubumuntu esifazane. Yabo. Then I was like, why you show leyo nto le in a way? Because man, yabo ngiyong undermining ngayo and awungizwe fonini uthi ngize nga-understand as look up back kwama-message ukuthi kahle this whole entire time you were trying to actually correct me and mina I'm trying to tell you ukuthi yeka lento oyenzayo uzozwa ngami because you're the male and I'm just the female. And I was like, no, you know what, it's fine, I forgive you because I'm not the type of artist. I would like to carry on working with you in the future because I've seen the work. Because I asked around, who's this girl Ganji? That's why that is an artist manager for these people and no manager mfethu isebenza kanje na kanje. If izokubuza ngebooking artist isuke artist kuyilona elimthumeli la ukuthi uvedana ifikele kuwena khulume nawe yabo. And then that's when I was like, it's ngiyaxolisa for undermining your work as a woman. I was like, no, it's fine. So guys, stop undermining us. We know our job also as y'all are men. Yabo nami artist manager abonje after being under, I even told you would say undermine me because after he heard you was ukuchazela into eningi mina ngafuna ungichazela zona because as amtshela ukuthi no uasa ungathathi ngokuthi she's being rude or she's being emotional ngendlela ukuthi because ngamtshela it has happened so many times ukuthi uasa afike imsobs xokhuluma nosibandwa because it's as if yena akamuzwe. So imagine ukuthi umuntu esifazane egameni and usebenza ngabantu esilisa, they don't want to hear your voice. I'm just to, it's not that she's being rude. Remember, umuntu esifazane, she's fragile. So if she feels like she's being undermined or umuntu mbuyela phansi, she's gonna react badly. Yeah, I'm just what it's on her part ngiyamxolisela if she said or did something wrong kuwe. But now I was like, cool, fine. Yeah, he called me yesterday and he apologized and he said he's seen his part. He was wrong. And boni ukuthi kahle nalabantu team le ayitshela ukuthi team iyona emlahlisile because booking, guys, one thing people should understand, booking, let's get this booking part sorted. Umuntu methi please give mothe wena we approach ena I wanna book you. Umuntu mesathi okay please give me an update. Ungaqhamusa umnezi headline akusiyona booking leyo. Awumbukile lo muntu loyo. I-false advertisement leyo. Umuntu methe nginezi update akusho ukuthi usumbooki. Fanele umuntu ethi okay mfethu kukanje kanje. Then uzobe sekudlulisela kwi-manager. If eqhubeka ekhuluma na uyasitshela nathi as ama-manager ukuthi mfethu khona la ngibooke khona kukanje kanje. When masumfaka kwi-headline abantu sebeyamsendela i-post to how mfethu khona kule event siyeza. Akezi yena lapho. Awumbukile i-management yakhe ayazi. So when we come to you for our project, why umfakile kuyena naye artist uyasithethe mfethu angazi lutho ngigcine isikhombisa i-screenshot ukuthi ayikho into engiyishilo ngithi akanginezi update sumbukile wena. So guys, many team ngicela nizame uyilungisa le nto leyo yokubhukhana ukuthi nibafundise abafana ukuthi umuntu umbhukha kanjani ungavedani ukuthi khona event esishayayo mfethu ngizokunikeza methi cela unginezi update akwasho ukuthi mbhuke yabo. So yeah. So where you can't Shazam how buzi challenge ngathi artist management kwathinteka phela lokho kuka recent.
Need to tell mina phela yes mina nawe sinama-challenges but ubuza awami phela manje. Oh, ha! Awu kahle awu cha nawe uyawazi Hayi kuyaliwa la. kodwa abantu abawazi it's because babona konke kukuhle ngithule. Yeah. Umuntu othulayo mina uyazi. Kahle nje. So ama-challenges. Oh my gosh. Awu kahle asazi. Ngikhuluma nawe phela. Ama-challenges fethu yo I'd say iyodwa. Engingabhekana nayo ngempela nje got to a point ukuthi yangicasula iyodwa. It was a group. Ila eThekwini. Manje baseJozi. Ngenxa yomsebenzi wami. Oh yeah. Yeah. For as much as I don't know saying I built them brick by brick, but it was a joint effort ukuthi mina ngenza my partner ngobenze yabo. Because another thing that people have to understand ukuthi again wonke umuntu ofika kwi-level ka-Black Junior ukuthi from nothing to something within a flash of 5 years, 2 years, 1 year, because ushaya isound etrendayo usuzoshesha uduma. Remember egaming everybody does something similar to you. So lento ukuthi ufuna uku-reinventa something, like for instance igqomu lakwanazo kuthiwa i-explosion, i-anticipated anti-chicks, wonke lama group babe ne-style sabo. In between them there was a similarity, but then hayi basama-ghost lava namanje uma bakhipha ingoma angitshela baba ikhala etekisini ngathi angazi but ambona especially la eThekwini South Beach hayi baba yayisa yeah kusakhona ku-ghost kodwa asekho lapho ama hayi but yeah mfethu. So that's one thing ethe nzima lapho ukuthi ukumanage abantu abasuka from nothing to something. Remember labantu kufanele ubenzele i-social media presence baziwe by abantu abazo-engage nabo. Ama-social media presence ungawakho ngo-TikTok, Instagram, Facebook, WhatsApp group chats. Ufollowisha abantu, ukhombise, utag abantu and create some sort of vibe or ube ne-presence around when. Once your image has been built up, then you know what's i-admin work ilula ke lapho ukuthi okay muzoshaya collaboration nomuntu senzana nabo ama-file. If let's say for instance mina Sobs, I'll be working with Smamane fethu ama-stats akhe amkhomba global yabo. Ingoma zakhe zidlala ko-Amsterdam, ko-Decent, le ko-New York, ko-Brooklyn yabo. So mazosenzana nalowo muntu there's a high chance or a 60% chance ukuthi nawe there's some popularity uzoyithola lapho or some sort of performance gain uzoyithola yabo according to my stats. So if wena uzojaha ukuthi ufuna ama-bookings but people don't really know you, people have not witnessed ingoma zakho kwama-sets abanye abantu, it is very hard for you to gain those things. So laba fethu I did all of that work ngabahlanganisa with igqom link. Yeah, I did not tell them ukuthi mina ngacela ukuthi ngicela ungihlanganisele abafana nabantu aba-right, ngacela bona babahlanganisa bathola isibani eJozi. Kwase kuthola isibani and I didn't even tell them ukuthi mina wabenzela konke. Ngavala phansi ekhala khonto yangitshela ngithule nje ngaqhubeka ngiphushela social media wabo, i-presence yabo, ingoma zabo. Yeah, sure, as an artist manager uzoshiyeka vele because usubhizinisi izinto zakho. Nami vele usuyibhizinisi company ngibuilder up ngapha ngizobuilder up another artist, whereas nami myself I'm a brand yabo. So kwakushiyeka kakhulu because 60 or 80% of the time I was pushing the company. Bona ngibuye ngibakhohle bangikhumbuze ngikwenze lokufuna ngikwenze phinde ngikhohle futhi. Then it got to a point ukuthi mase ukuthola lama contracts nani I was like baphe ngicela ngisendela nami ngiview as manager ngibone ukuthi is there anything there ezonishaya phambili. If ikhona nina ke asingakwazi ukuthi nikhulume nina phambili. Waqala lapho ke mangicela something i-delay mase kuza something isiza eceleni isingafiki kimi njenge-manager sifika kubona if bayiphethe. Ngibuze ngento eyenzeka eJozi enzeka kuphi ukuthi hawu bafethu why ngangitshela ukuthi into enje bafethu nana like okay fine simple. Then this year ngo April
ngavele ngashaya nje i-message, broadcast message, ngathi ngicela ukuresigna due to ukuthi vele shuthi izinto zethu ayi-align kahle, nami ngibhizi, isikhathi sini anginaso, yabo. So maybe after a month or two ngicela ukubuya ubhaskidi wami sengiqoqe kahle. Lo yedwa wathi okay, lo munye wanyisale wakhuluma umathanda wakhe. Ngiyayikhumbula-ke leyo. Yabo. So recently after fethu tontoni sometime after that sengiresignile, into ozabe ngabanika-ke because manje even ama-royalties ey'ngoma zini, because as a manager kufanele ube nayo i-commission yakho percentage, ngaba i-booking fee, ngaba iy'ngoma, kufanele into ozoyigayina na because awusebenzeli mahhala, yabo, because this is a service that you're providing engekho mahhala. So ngabanika konke, even ama-royalties akubona, but if I want to claim them, I can claim them back because they are under my name vele ekugcineni. But then I haven't because angiyixakile. So wabuya washo ukuthi ebethu osenzele ukuthi nokuthi ekhuluma ukuthanda kwakhe, ngamnikeza ngaphuma kuye. Last month wabuye esezoncenga kahle. There was a time, if I remember, where babuya befuna ngazi ama-logins ani. Oh yeah, ama-logins. Akhuluma ngathi nje ukhuluma nomuntu odilike esihlahleni. You're the rudeness in that V, and I was like, yeah, ne. People very much undermine ama-manager abo because sebeyibona sebebakhulu. Wakhuluma ngathi mfethu udilika esihlahleni ngathi nje awunalutho nje empilweni ndlela akhuluma ngayo. Afuni yini usinika? Hayibo. Waba ngathi manje umsebenzi wabo notshontshwe. Ngabanika futhi ngasebenza kahle ngabanika. Then almost 2-3 weeks back wabuye sekhuluma kahle. Ngamtshela bethu mina ayikho into engizondekelela ngayo, nganika wonke ama-logins, ngasusa ama-profile efonini yami, sene-reclaim lela nina, yonke into yeni ikini, nama-copyrights, tontontoni nganika. Then they were like, bethu ngathi bethu ayikho into engisiza ngayo. After indlela wakhuluma ngayo ngadecide ukuthi izandla zami ngigeza kini. And into ebuhlungu ukuthi abantu, they were right about that guy ukuthi vele kuzoba kanje. Engeke futhi nakhona ngidisclose lokho because nami ngivikele saba isithunzi because nabo ngiyevele ngibawise. They will always be my boys, they will always have a special place in my heart, but indlela kwenzeke ngayo ngizobafisela okuhle but le, yabo. So bethu that's yabo mangithi there's no minor challenge obhekana nayo egaming. That's one of them because ibuhlungu le. Ayo le yayibuhlungu vele umjolo. You? Leya ibuhlungu vele umjolo because ucabanga ukuthi ubuilda up abantu bathatha njengobhuti njengengane zakho ukuthi it's a project, personal project. Yabo if umuntu eyazi ukuthi this into yenzayo you call it project X, no matter how many X's you may have, but project X will always be project X ukuthi nayi project ala ngasebenza ku under my profile. Nami project yami yokuqala sayibhoza yami namaye. Very fethu. Okay, fethu. That was my first. I got to, yeah, that was my first project. Yeah, so yeah, those are the only problems I've had so far. So, all my problems and my challenges, man. So, in resolving yonke lento lena, what solutions do you think we can have for them? Well, one, artist management. I think whenever we're trying to sign somebody or umuntu ufuna ukuza kithi with ukuthi ufuna simanage, we need to disclose a few things. You need to tell them ukuthi ama capabilities akho ahamba afike. Not that you're promising anything, but ama capabilities, meaning there's no guarantees in them, but you will work hard as well, yabo. And okunye futhi uthi umuntu umbuzo uthi wena, what do you need from us kahle kahle to have a clear understanding of where does our work really lie and iphelelaphi. And nami as a manager, as a brand, as a manager, as an artist manager, ngazi ukuthi mina makuthiwa kwenza into enje amandla amaphelele, because I cannot come in ngisho ukuthi okay ama bookings akho bicela handle, whereas when uthe ucela ngihandle PR and marketing not. Yeah, there's difference in being an artist manager. I feel like whenever we say people have a team, in team khona odila ne bookings, khona odila ne PR like into ozipostayo, khona oyi road manager yakho hamba nawe, mase ukuthi kuba khona your camera guy, obviously videographer yakho, and then kuba oyedwa mhlambe it's your driver or in. So those are basic 5 members of a team. Yeah. And then artist liyabona ukuthi okay lenze njani kule team ya.
So people don't get confused. I'll be your artist manager. Doesn't mean ukuthi uzohandlisha yonke into. There's work behind the scenes. Photo shoots akho khona udila nalokho. Khona udila makeup and okay, it's not makeup but like designer yakho umuntu okugqokisayo. Fashion designer ukuthi wena ugqokani ngasikhathi ney'ngoma zakho. Marketing uba ne-marketing team, uba ne-HR, yonke leyo nto leyo. So all those people need to get paid. So you can imagine ukuthi umuntu yena uchaja 10K many book. Nithini? Ngiyabiza. Kanti une-team. Fanele ayikhokhele yonke le team le. So guys, please. Izona zonke izinto ezibalulekile lezo. And then when it comes to PR and marketing, you deal with that most of the time. Yeah, in between the work that we both do, he deals with the PR. Even my own profile, he does it. I feel like. So I mean, about maybe I sent you a message. I'm like, oh yeah, nah, don't worry, my manager handled. They're like, you have a manager. I'm like, but they say you're an artist, man. I'm like, yeah, I don't work alone, hey. You're not a manager. You're my business partner, but you handle my work, my PR. So, man, PR. How so nemali? So na ma PR. Inkinga phelile ebitaqala point. Oh nayi. In my. Mina ebhank yami nje manje singabhe mhlawumbe no-R16. Mhlawumbe waletha mina no-R20. Mhlambe nalento igqoke ekhanda u2K kwazi ba. I-outfit yami yonke kahle kahle. Lento ifake ekhanda iyodwa. Yabona. But ke yeah, it's so uyamutse ngicaba uthini? Uthini? Wallet. Very important that one, wallet. Hey, lo muntu lo thothi unamakhadi awu3 kodwa eliswipe lilodwa elinye libeka imali. Laba bawungoqo kabi. Ho. But yeah, it's PR. Asiyo nongoqo guys. Abi. Yabo PR athi ngikhuluma no Come to the World. I think we've been talking about this for quite a while time now. I think 2-3 months manje sikhuluma lento ukuthi seyivala lento eyamahala. 2025 skip i-price list yonke into. Ngasikhiphe imali. Hayibo sisaphusha phela. Next year but 2025. Yeah, next year. Ngithi mina on TikTok ngifuna ukukhupha 100K and ufuna ukukhupha 500. Wathi sikuba manje sibeke ku60. 60. Ngisangabheka manje ukuthi ngiyazi ngingavula ifoni ama message omsebenzi. Mesemva lokhu ngasasinaki nope. Never know. But anyways, yabona. But anyways, before siye kude na kude sekuzongena i-ghost lady manje. Omancane namanzi. Sekuzongena i-ghost lady. Sesodlala igame kancane sethu uqaqa. Sithi ukuhleka nje ushama flow. Kodwa namhlanje nami ngiyayidlala. Hayi. Yethu soba uthu njengabaphathi. Smash, pass or kill. God. Yabona le game. Mina ngicela bandana ikhethe kahle ama-artist ezizawafaka. Mina ngingenda ubheka uyazi ukuthi ukhali boy bethwa nginyisa. Ha? Ngiyakhumbula. Wayifaka na kuyena ngathi mina hayi ngeke manje. Oh kanti asakwazi uyifaka futhi. Wayifaka naye phela amazi wayifaka kanjani naye. Wafaka bayifaka abantu. But Khali boy homeboy yami leyana guys. Ubuntu wami omdala. So, Ghost Lady, you may start your game while we wait. Uyasihleka cabanga. Ucabanga umsangana. Akazo. Uzoqala ngoba. Qale ngasops. Ndaba ngifuna uqala ngawo khona nizongihleka nonke. Okay, it's fine. Smash, pass or kill. So qala ngosops. Yeah. Nasok. Yasops. Hola. Unjani? Awumoja. Yajwa? Yeah. Okay, shuthi hari mama. Sorry kuyimama. Uyazi ukuthi le mdlalo yadlala ngam-understandisa ile ukuthi mangiya imidlalo izodlala. Ise. Okay.
Yeah. Asanda uzosho 3 nami ngisho 3. Yimani u-3 ohlukene kanjani kuqala? Cha kanjani kuqala? Ngoba phela neyenu ngayizwa ukuthi ihluke khona ngazi local nobani. Ngoba uyayazi Celebrate. Local no-celebrate. Local Imali. phethe abantu bala edubane nje abaziwayo. Inkinga phela. Around South. Abantu abasa-based kakhulu la eSouth. Abantu abangakayi phesheya yabo. Inkinga phela iyodwa ukuthi mina ngisebenza khona ngesifazane so konke nje lokukhathala. Ngawari uzobazi uyabazi. Vele akekho umuntu engamazi igame Nazo. Bona wena uphasile wena igame. Sifuna ukwazi ufuna ukusmesha la. 1 2 3. Khuluma ngizwe Okay. sodlale. Ikriya la eThekwini. Ngikuphathele 1 ngikuphathele uSindi Makhathini. Yamazi. Yeah, vele. Ngikuphathele Pumpkin. Ntando. Yeah. Mhm. Then ngikuphathele Tulipi. Smash pass or kill. Siyaphi kuthuli? Cha uthe la eThekwini. No, around here nje abantu abala. Kodwa uthuli wala Sada. oh. Smash Okay. Cindy Makhathini, Pumpkin, Imali. Tulipi. Imaphela ehlisa umoya. Singayenza imimi. Imimyani. Ngoqabana nabantu mina. Ngihlangane. Okay la. Who you killing? Sibulala bokuqala. Sewusindi uPumpkin Thuli. Pumpkin dead. Ayixabene. Pass. Sindi pass. Tuli. Pass. Awukho pass kabili keke. You have to smash the 3 letters, smash pass or kill. Thuli smash. Okay. Simple. Siqede ukukhuluma. Danke. Ayize ngilist siqede nje nayo fast nje. Ngithi ngithe la around Sata manje outside of Sata ubani kinimaziyo? Hayi abantu abasebeyini. Uzomthola. Oh. Hawu. Hey, relax wena. Kodwa ngiyasho ngicela usho eli. Iwaffles smash. Umalume smash. Malume waffles smash. Okay. Noma engekho. Sekushoda 2 na ke kule. Sengiyasho nje. Yes, sekushoda 2 na ke ya ubani lethu yese. Ngifakeni. Nomzamo Mbatha. Yeah. Uncle Waffles, Nomzamo Mbatha, no Tusombeti. Bani manje lo? Ba, okay. Balo. All right, samkhipha phela uThuso. Uba apha cha phela ngimazi ya manje usumshiye sengifuna Ethema umazi. nguva phesheya manje. Woman is king. Mina mfethu ngibuka action, comedy, nebhola, nomsebenzi, namagame ubeke. Yini enye into. Ghost Lady awusho ukugcina. Awumusho mfethu. Kodwa ke Lecturers mami. Akamazi. Hawu kanjani? Balo. Akamazi. Ubani? Akamazi. Ubani? Saint Butch. Yini? Umahuna. Yini? Sinqumalo. Okay, i-list right mayimi kanjalo uze nqumalo. Uncle Waffles no Nomzamo Mbatha. Okay. Nomzamo dead. Nduzana. Pass. Uncle. Unaleyo nto man. Unempatho malume. Ngipha bathi. Unempatho malume mubuka phethu. Ngiyifela ngayo every day any day. Even on the table. Angimthanda ukufa phethu malume. Uyazi naye. Lento ukuthi kuthiwa wayini transgender noma yini. Yo. Asizwa ngabantu lonto. Mina ngiyamthanda nje wona. Unaleyo nto ngisho stage, unaleyo energy nje right. Ikhona lapha kusine. Ilo. Ya kuzokunye Sekuyimina ke manje. No ngangifakela ke 3 ya. Zakhala. Ngicela uqala mina. Okay, qala Ghost Lady. Akaqali.
mina yami list simple ayile nale ikhala iduze Yala. ikhala iduze into efanele uyazi phela mina siyaxoxa into ayiposta ngiyazibuka It's gonna be imali qala Felo. masiqala simbuzo uyajola No. bafuma ukuthi uyakuphika sekuxolisela umdlalo lona ungathathi inhliziyo ugcina ukhipha ulaka umdlalo No, I never disclose my personal life, so no, I'm not dating. uyakuvikela yena kahle in a way sikuthathe ngalokho because akafuni ngawe Yeah. Konje wachaza Suzuma nawe. ijudge, kodwa Konje wachaza nawe. Now wachaza konje. ubani wachaza Wena. chaza ukuthini Uchazile vele kuyimama ukuthi igame le. ngichaza ayibu Wena usayochaza. Okay, nike ngibuzeni. On mic. Okay. Ufelo. Ngihlekane ngayo ngixoxa ngayo noma yini avini ngenza imimi Cha. Okay man. akuyahlanya Yeah, ufelo. Usengehlisile. Ufelo. No. ubani lo Xolisa nje with a wife Yaxolisa. Okay, ufelo. Okay. Ufelo. Ufelo. ile umuntu engicabanga Angazi cabangani. Nisana ungicabangela nina. fishana Ay man, no. Okay, Ufelo. Black Junior. Black Junior mazi. Generous Mamani. awusimamu nganami awunale uzoyivukela nje impela ukhulume ngizwe mfethu ale ngijasha Kill Black Junior. why Hayibo awubuzanga wena. cha phela mina ngibazi mina labo bantu yena usedini nabo persona because uhlale on scene mina behind the scenes yabo kuyashiyana Kill Paso. Pass General Smamane and smash Why? Ufelo. Why? Why you not attacking me? Why you because pass uhlale Mamani? nabo Spanish How? Yeah, he's my friend. Why would I? asazi He's my friend. asazi ehlisa umoya phela usubovu manje ehlisa umoya But yeah, kill Black Junior, pass General Smamane, smash Ufelo T. yes ay ngoba vele ilist yami vele sisathiwe angiqale nje yes ngana ugcwele ngayo yazi oqala uKenate owesibili uGolide owesithathu uSosa ngithe la iduze ngithe ngizokha la iduze abantu esusebenze nabo lawo bafethu njengoba ngishilo umdlalo lo so ngingam-attack eceleni umdlalo kuyadlala siyadla sizingane Nobody. Kenata Yeah. noSosa Kill Sosa. Goldmax. why cha now ke mina phela obuzayo phela No, why kill him. Kill Why? Zipper. Yini? Kill the sheeple. Heights. No, it doesn't go by the heights, but just cishe kill. nilingane njenge-heights yini inkinga Ay. Yes, ngiyambona nami. Faith, one thing about me, iy'mfihlo ze-industry ngiyazazi ukuthi wenzani nobani kuyafika kimi uthi kanjani kahle wena ezakho ngiyazazi ngazazi long before seziqanisha ukusebenza kodwa sikho lapho uqhubeka No man, I would kill Goldmax. I'm Why? sorry. ngobani Nah, Zipper. Sorry, Zipper. yini ubhuti wakho mhlawumbe singamazi ongadisclosiwe kini Yeah. Wasendlini ekitchen. amanga
Yeah, I would pass. Yawona-ke le ukizwa. This is yawona. Sekusele bani? Kenita noSosa. I pass bobabili. Ayisebenzi kanjalo, khetha oyedwa. Eh. And into engithanda bobabili, they are very dear to your heart. Trend. But nah, dog, I'm chilled. I'll pass Kenita, I'll smash Sosa. It's chilled. Sosa, we wanna party. Sosa. I very think next week, I should be saying that, I'm sure. Gabe. Mimi, No. wherever I could live, +1. Sosa. Why? But he's my brother from another mother, so it's fine. Angie, no because I've never really met abantu abaku-industry. I'm always behind the scenes. Okay, abantu ke abalento le wrong shame, but it's fine. Yini, sikhuluma. Hayi cha nje ngiyithanda ngeyami. Eyami. Ngixwayisile ukuthi i-light dose ngikhala. Awu nawe ghost lady yami ngeke, hayi shame. Cha ngishige. Hayi yami. Awu kahle. Akhuleke, yazi uzovela nakhuleke. Na sesoma smash pass and kill manje. Hayi kusukela nini? Asijahile next Kahle. No, wena na uyabuza smash pass and kill ngoba so nakwenza ungathini. Hey, smash pass and kill 3 yakho now. Yes, so kune 3-3. Icala next year, icala next year. Niqala manje. Mina bengithi azovela but No, ukuvela akaveli. Siyambuza smash pass and kill naye. Smash pass and kill ngizokuqalela nami la ngizothi Angibazi bonke labo bantu. Amen. wachaza manje. Okay, ngizokubalela uTerry P, uCoop, udlala hip hop ngawari. Ayikabi ukuthi nje hip hop. Mase ukuthi ogcina ngizokufakela uChoppers. Smash pass and kill. Lapho angazumuntu oyedwa lapho. Awunamanga? Oh, ngizokuthola ku2. Okay, simkhipheni kulontuzana ngizokufakela. Ku-right. Okay. Ku-right. Ngizokhipha lo wesithathu ngizofaka uMotion. Keep Choppers for Motion. Lo wela. Motion hub wela. Okay. Bathini tall dark and handsome. Yeah. Yeah, nimpela. Sifayela yena ubani? Terry P, uCoop, uMotion. Smash pass and kill. Yebo. Yebo. Jola. Hayi. Hey, na uyayidinga naye khona soyibuka sodwa sihleka ama behind the scenes angithi. Lutho Very important. Very important behind. Very important. Very important. Ngaba do the most. Okay. I'll kill. Bonke labo bantu labo bathagina namahasha wadlayo barke. Yeah, John? Yeah. Okay, sure. Yini into ayishilo namashasha. Akumazi nami. Ghost lady. Yini oyidlayo manje? Yeah. Lotile. Hayi before siqala for ama 3. Mina ngifuna uzala ama yini? Akukare kudlayo. Not the type. Shima bonke labantu sibaba amataki. Amataki bonke labantu babalile. Okay. Manje ngizwe nje hawo. Yeah. Zish. Uthe bani? Terry P, Coop, Motion. Kill. Uba. Uther. Yeah. Pass Coop. Yeah. Uthabani Motion smash again. Yo. Ayikho ngeke baba. Okay, kodwa phela beke ngismashe kodwa. Okay, sure. Asazi smash ku. Awumsha nge3 yakho? Ayilule yabo. Awuyilule. Yeah, so dla ighost lady la. Ingisile nami. Nata, imina. Nata yamazi. Yamazi Nata. Yo. Yeah. Yo. Oh, imina. Manje mhlawumbe sithathe ngamlanda nje. Ayisho. Bani umuntu? Abekho. Hayi ma. Yeah, phela le bongena. Hayi ukukhohlwa. Yes.
umalume bearings Makoya. DJ Makoya. Makoya Yeah, DJ Makoya. loyo Oh, DJ sokubani bani kodwa. Oh. uba lo Wena nje DJ Makoya. Cha, Yena ayi- uyazi. Yena uyazi. ubani lona ungazi usuba Umakoya. Makoya. yazi ngicabanga nani no Thomas Phuma lo uba lo Okay, I'll kill Nita. why Yo. why is very important Nami ngixile hayi sinezathu ayibo. Hey guys. kanti podcast Hey, akawona ukhari. Abasiwona okhari. Yo. kanti Karen yini Pass umakoya. Pass usobs. udoti nje lo Hayi ngeke. yasidakela Hayi ngeke. Pass usobs. why Smash. why ngiyenzeni mina mara umdlalo lo Yeah, umdlalo. but still why Hayi masiphuma la siya kwi-interrogation. cha mina ngifuna ukwazi noma kwalo enimfihlayo ukuthi ubearings ubani lo uBearings. Ungani. Umngani wethu. onini Sengishilo kodwa ngithi nje. Utheni? smash oyedwa ngoba usushila uKid noPhesi Unita. Yeah. why Hayi, awusibele no why bakho. Why? Why? Baba yenza. uncebo bhuti wami uyangiphilela mina ngithengela ngisho i12 Yeah, it's Pasnator. Kill who? I'll pass. Uba yithi umakoya is my friend. ubani loyo It's always ikhombisi. ngiyamazi We DJ. Pelile. Hayibo hayi khona ngamsmashanga. Kusele yena. Ayisho ukuthi smash. Okay, yeah. Yeah, sesidlalile nawe. akashisa kodwa manje Sacela ubuza ke mina angithi nigxile kakhulu kuyigqomo. is a Q not to C Okay. Ngoba uyazi ukuthi ngithini kusala. Mina ngicorrectani mina. Yes. uyangazi mina igqomo ngiyahlonipha ngisho ngibhala ngiyiltype Why uCaptain Nate. yonke abagender nakhethe igqomo? Isekhaya. imani yabo lento le ifuna mina le phela We athi ngilale ningivuseni. yabo le ifuna mina yabo phethe igqomo ko wonke ama genres akhona eSouth Africa I believe ukuthi ilona eline unique sound out of all if you understand what I'm saying it is the fact that even Afro House yala it was infused with air amapiano it has some sounds from amapiano say Nigeria from other countries as well hence why nabo behlala bethi amapiano qala kubona because there's those elements afanayo hip hop ama beats it's one thing it's just there to ukuhluka indlela owenza ngayo but iqo dog bethu imnandi Shu. yabo ngiyithanda na ikhona efonini unreleased stuff but Gqom will always be number one yabo bethi Gqom it has into that is similar to rock but not really that much and nanokuthi Gqom it's underestimated it once had the throne of the most energetic genre in the early 2000s 2010s Osbukad, Otira, Cape Master, bonke labo bantu yabo. Uqomoza. Those people started Gqom. Uqomoza, do you know him? Yebo no le. Wafundisa Otira bonke laba yeah. They should actually do a shout out to him. They should be grateful for that guy, hey. No Oskido bonke laba. Kunomehluko thina oqalayo noqhubekayo. Phela wabasiza kodwa nabo to be in the game. Fana njengo Oskido. Like even Luzan Mampinch. I respect Ushimora Bates. Ushimora Bates, he changed the game. Yeah. That's why from house to Gqom and they put it out there on the map. Otir, Danger. They were able to do something international, even abanye abantu, to give Gqom a platform. So even on social media, Gqom doesn't really have that much attention.
and nanokuthi bethu sise O31 O31 Vele eThekwini, it's more dominant. yabo. So But they say there's a different gqom between Durban and Cape Town. sathi Cape Town gqom yini lonto Likhona igqom, but igqom lakhona kuthiwa yini le alifani njengelala. yiwo khona umehluko between igqom nesigubhu. Oh yeah, ilento inhlezi ngisho ukuthi khona umehluko between idombolo nothile. And people are always thinking ngiyahlanya ekhanda. Hayi yabo uma ufuna ukufaka esikoleni ngafaka And ngiyasazi. Nayi Okay. Ngiyasazi isikole. Ningacabani. hlala siphikisana. Ngawari, everyday life like guys. 5 hours calls senza kanje. Yabo. Tozakhona. Ayikho mhlawumbe enye gender mhlawumbe ngicabanga ukuyi-Ada. Afrotech, Afro House. Subgenre kwi Afrotech. What about Maskandi? Usek. Ngiyaxolisa ngihlamba kodwa kuphunyukile angufuni ngisho kuthiwa yabo nje manje ngiyekhaya kwaNyusu uyadlala anguthandi yes angudlali angulokuthi ngisho kuthiwa ungadlala ukhozi ngamane ngiphume ngemnyango ngifile ama headset noma ngemotweni ngisho kuthiwa nje Hop yona ke. Fethu slime fethu yabo see the gang dog. You see the gang dog? Kodwa hip hop ngidlala here and there anginayo iphone ngi-stream. Hayi ukuthi uyayidlala sibuze ukuthi ungayifaka kwi-computer yakho. Ngisebenza nayo. But DJ yes. Oh, DJ bethu, they're very versatile. So, if I understand. Maybe yabo mesina infuser hip hop and gqom trap and it's like Witness the Funk. I'll do that because khona umuntu vele I'm interested in doing into zabo uDesdiko une sound yakhe yedwa ekuthiwa isigungu infuses hip hop and igqom so singasho ukuthi hip hop ikhona lapho but core hip hop for now Okay. Ngizonika abantu abahlukahlukene. imali Uzorate ukuthi i-music yabo injani. imali Yeah. mina abantu bangathi iqiniso ngikhipha linjalo angisabi umuntu Shuthe right phela. mina ke sugar coat usibona Kwahle ngicela ngo-Asasi no. Oh. Kwahle. Asanda. Ngicela ungirate-ela. Okay, comparing between Black Junior. Kanti fanele abuye kangaki? No. Twethe kuyini ingoma zabo not Okay, awuyena. Junior. No. Junior Smamani. Yeah. imaka ndikuba 2 kuphela mhlawumbe 5 Cha. Siyeza lapho. oh Kubona kwethu wena ubonga mbetha kakhulu. Okay. I feel like, okay, can I have my own opinion before I rate? Cha, siyabona. But badlala into engafani. rater akucela an opinion wena ngabe iphepha ngapho usulifeyile nje Ngirate ukuthi bano noma ungathi out of 10 but you know ukuthi ubani who's superior asikho lapho akuliwa iqiniso Okay. I'll actually give both of them. No, for reals. I'll give both of them a 9.5. ngiyabona Okay, until bani? Black Junior. simamani Nine. Babi event 1. Yo. yep le Yo. baku event eyodwa Siyasho bakithi. Oh, you're assuming Mangwilo, yeah. Who do you think engavesa ikhathi kakhulu between the two of them? mina yami my own opinion is very Angifuni, ngifuna urate. Sis. No. simamani Why Smamani? simamani Kodwa vela ngibuza ngawena. how No, like he's helping me though. I guess Asanda. is
usuyikhulumela. Yeah. Wavumelana nami shoots ahlahle ibonto engishoyo uyikhulumela. Can I have my own opinion? Nah, Rater. Okay. Your face. Okay, let me just. I'm not sugarcoating anything. To both of them, ingoma zabo angilalelanga kangako. Ngiqamba manga. Hayi, sicela ngopinion. Rater. So, ngiyayithanda ithini story 4 yaJasmamani. Ngithathe. Ngiyayithanda. Okay, shoot to Smamani, thank you. Subs. Between the two. Subs. Hayi khuleka ayode ngibasho lo. Unaba khona icebo. Azive. Between uGolide Fangthoni. Eyimancane. no Q. Q. Why? Why? First of all, uQ. Hawu manje ngizothi ngiyakhuluma nje sengikhipha indaba ngikhipha. But uQ usesayidini leGqom elizitshiwe enganakiwe. 3 sides of Gqom elizitshiwe. EGM, electronic Gqom music, uKhunkulu, uThayela. Thayela siqinzi kahle kahle. So cishe zonke ingoma zaQ nazizwe ukuthi zina le heavy bass delay behind them. That's another subgenres under iGqom ezitshiwe because njengamanje uGolide vele is a dominant eThekwini. But less is genre ezibe ekhaya ithandwa phesheya. So into vele ethandwa phesheya is going to always be unique and different to what ekhaya ihlukile. Awangixoxa. Ayachaza shey. Kufanele uyibuze ukuthi why. Uncebelo asachaza. Nami nginqatshiwe. I mean kuthiwa why. Another 2. No yithuna ke la. Ngithanda ke le. Ungabuzi any of our artists. Ayena vele khulekani. Ibona vele. Kukuruku. Yebo, uyena. Ubani yena? Nalodelelayo. Hawu. Kukuruku. Inkinga Nalodelelayo. cha inkinga abuka ke. Yes, before nje sidiscuss it asibuye kanje lento. Oyedwa producer into producer uQ omunye uGolide. Ibuye impela futhi lonke. Vele. 2 sides of the same coin or something leso sisho kanjalo. Kahle bayi distraction bobabili because omunye uproducer into yalo. Njengamanje lesichazela sithe retire. Cha sisakhuluma Sodwa siyabonisana Belokho bengingakwenza mase siqedile. Hayi angeke baba. Hayi mina ngihambisana nomfana wami mfethu. Yadelela. Qedini. Shukuruku. Umancane. Yadelela mina nje no offense. Yeah, I love my boy. It's my homeboy. It's my child. It's my baby. I'll go with my boy. Yadelela. Angibile kwa. Sashisela. Okay, Nate. Okay. Baba kugcina ke manje. Ah. Kuma sustain lapha. Between still the combo neUmoyindali. Moyindali baba. Ayikabi Moyindali kodwa nje bethu. Moyindali. Angakaqedi. Phela lo 2 le. Uthe 2. Ngiyaphapha. Awu vele siyawazi lokho. Vele qala usho njalo. No. Mhlawumbe uzofaka istatement esikwazi ba. Yeah. UMoyindali. Yeah. So the combo. Yeah, sesikhethile ukuthi umuntu Danga siba u2. Oh, okay. Yabona siphoqo. Fangthoni emele yi1. Qhubeka. Hayi ngiyayivala lapho lo 3. Fangthoni ayibuzwe. Moyindali. Fangthoni ayibuzwe. Ifail lento. Ufanko yamazi Fanko wena. Ayusanda ukukhipha kanye neHip Hop. Ayifanko mfethu yabona ngithi versatile. Ukhiphele uNadia na uproducer lo. Waye esikoleni lento lo mfana ngomenze lutho. Guys, Fanko vele kwanyini. Segeni. So ngizama ukusitshela ukuthi thina esingaba manager lana ethu. Khona abartist eniwathanda ukudlala manje. Ayikho.
Inkinga ini lapho. Yazi mina ngizophuma ngibaleke la kuyashintsha manje. Hayi kodwa qhubeka. Because I feel like i-pressure eningi mangamathi senakho Officially signed noma still in discussion signed. including signed. Nature, Iona Biosi, Trevor, Massive Music. Nature in discussion. Nate noma uKenate. Phela bawu-2 khona umehluko. Khona uKenate khona uNate. Say assigned Nate. Oh. Kodwa abasigned uKenate, Iona Biosi, Trevor, Massive Music. Yeah. Ayingeke baba. Imanje ukucheck efonini. Yes. Cha, inkinga bethu awona. Baningi mfethu. Okay. Yeah, about 4 or 5 lapho. 5 lapho. Abanye mfethu sibakhacile hey. Musa thanje sibabeke eceleni. Sibabeke eceleni for now. Okay. So bonke la ma-assistant agxile kuphi? Noma bafisa bonke. Bonke bafisa. Qom Afro. I-hip hop nje khona yi-1 nje la hip hop. Oyidlalayo wazi uyidlala. DJ layo. Kenate. Yes, I feel like Kenate is the first person noma kuthiwa you can choose. Okay, mina ngizokutshela. Kodwa sikho ke lapho. No, it's not. No, hayi bese ngisho nje mina ngisho mhlawumbe uthini yabo. So ke ima-challenges enibhekana nawo ngaphandle kwey'ngoma zey'ndeni artistic. Mhlawumbe ngingathini kuqoma angithi i-country zami ayenzi phela malo. Artist management, record label, PR and marketing, yeah, those are the 3. So we also to be have events, parasiko lapho. Yeah, brands. Brand ithini? Si-brand siyihambela nkosi yami. How? Good. Sengidile. Lala namhlanje usibuze phela. What do we face besides lawa ama-artist ethu? Yeah. But we face a lot of things, bro. Njengoba dengisho yabo when it comes to our bookings, most of our artists outside. Yebo. So, mina into engawuyisho ama-event. Yeah, it's partnerships. Yona into esibhekene nayo leyo. Because kuningi esibhekene nakho and ezinye izinto siyisubmitha late, ama-proposal amanye awaphumeleli and all those things. Khona asa ama-event iphela. Yeah. Nani no gatekeeper nabafethu. Information. Hayibo, umuntu umgubhu fethu angifuni ukuthatha into yakho fethu mina ngize ngenye into. Hayi mina ngincane. Kodwa nami impela ngisancengi manje. That's the way. Feel like ngathi ngisengi Sicef. Yeah. Okay, what's the biggest risk you have ever taken in your career? Partnership. No, iqiniso nje limsuli partnership. You never know if it works or it doesn't. Sometimes umuntu usebenza kahle eyedwa, sometimes they don't. So nabufakazi. Trying to asa within 4 months sekune podcast. So that's a good partnership. Konke yakhona kunama brand letizona partnerships ozovuka. That's something great. So yeah. Biggest risk. Asa when nami ukuthatha partnership. ngoba Hey baba ngangitshe mhlawumbe uzothi mengithi bengifika kuyena athi ya manje ke indlela lapho sisebenza ngayo sayikhaca so sisebenza indlela yami in yabo those are the things. Strict. Hey baba ube strict now hayi wesihlala ngathi yebo baba bese thetha phethu ngathi avida nibona ukuthi yabo mezokufonela athi manje uvida mbothi breed. Don't shout. Umbuzo wodwa saying why ngithethelani nenzeni angivele ngithethe. Sesiyivala manje. Yini? Isho. Hayi inkinga mfethu.
I think we've covered almost everything there. Yeah. And then we'll see if I follow Isha. Yeah, guys, don't forget to go. How do you guys overcome self-doubt or creative blocks? We encourage each other. Period. Ngekho right, I tell him ukuthi yabo lokhu nalokhu yonke lento le encourage ukuthi don't lose it. Do the same. Don't lose yourself. Stay true. We encourage each other. It's empowerment. It's partnership where we tell each other, yay, pama baba ngathi uyaleka. Simple. Okunye-ke futhi ngimtshethe vala nje yeka. Yeah. Vala nje. Because one thing that you have to understand, once you're behind the scenes, there's a lot of thinking that is required. Creative thinking at doing that. Because we're doing marketing. It's not a child's play. It's not just a textbook or a copy and paste. You have to think of your own strategies lab. So if asa evaleleka nami ngivaleleka ngiyavala. Angisasebenzi for another 3 days, 4 And days. futhi manje mesathi siyalala siyavala. Ikampani ngiyavala for 7 days na7 kodwa la ngibounce back khona kuba ngathi asikaze hlale efoni uzokushaya 5 ekuseni. Yeah, mara yasikho lapho. So yeah. Yabo lethule ungaphika naye at this point. Cha imbuzo engibuka lapho ngiyisaba. Nami lento ngiyibukayo. Okay. Yes, very. For my side, yes. Your side? Yes. Yes. Partially. For my side, yes. Confidently full. Okay, before nizimbuzo kunini abantu ongisupporta oledi usisi wami malume wazi kancane nabangani-ke iskimbele siyazi but angikuvezi lokho but ke ne-time here and there yabo but yeah uyafuna ukubuza Mina full on board. Now now we call full on board mina. Both parents. Hayi ngizathi kunombuzo ufuna ukubuka. Ngiyambona. Buza. Imbuzo ebhekene namavishisa phela ngiyazi. So Asanda. Partnership you can share family. Eceleni uphinde wenze ini? Radio presenting. Host. MCing and promoting, modeling, brand ambassador. Yeah. Ngimsayitshela ngathi ngiyamodela kule weekend ama weekend. Ngikutshela unaki. You can't blame me, phela. Yeah, I know. Amahlombe. Yeah. Khona kupho kubona ukuthi mhlawumbe nje usebenza kakhulu khona. Cool. Yeah. Can I at least have like maybe a top 3 like Presenter. one of the two kupengisebenza khona kakhulu. No radio presenter. Hey, it's a presenter vele. Radio presenter. I would la ngisebenza khona kakhulu. Yeah. Ngiyafuna ukuzwa. Ngiyasebenza eradioini. But I work here. This is home. I work here. Presenting, I work, but yeah, just felt a little undermined with my work. I told you that, right? Yeah, so in presenting, I was undermined. And then I recently won 3 awards. So I was quite well. They undermined me, but I win for them. Imagine. Mm-hmm. Keep undermining me. Kuyo yonke lena yo 7. Yipho enjoy kakhulu. I enjoy modeling. I enjoy promoting. I enjoy being an artist manager. Subs wena sebenza ini?
umphathi. Wenza i-PR. Cha nje YCS is itself. Ngiyona nje so. Phela. Yeah, sure. I mean, ngiyafunda vele eceleni but yeah. Yabo smoke. Yabo. Ngimsolo kuyashisa la ngiyabona imbuzo. Okay, since ubaba weNkentshuzane. Kukho konke nje okwenze khona la eNkentshuzane. Ikuphi okwenjwa kakhulu? Bana. Ngisho 2. 3. Okay, 1 PR and marketing. 2 record label because ingoma mfethu it's home. I want it. 3, I'd say 3, I'd say I can't say artist management because that's seen that, but then it's events because it gives you an opportunity to send nabanye abantu i-profile like yakhula. So that's one of the things I enjoy the most. 4 abantu abafuna ukusebenzisana nani to approach you guys. Very important. Benza kanjani and keep in mind nifuna abantu abakanjani because kukhona abasafufusa. You understand? Yabo lelo gama ufunza ngithatha up and coming. Nawe ubanika isithunzi. You? Okay. The upcoming artists, DJs. Nifuna abakanjani mhlambe? Sure. We share like him. Yeah. Asking for a friend. A friend. Now you approach him, not me. Okay. I know should have tea. We spoke. But they send messages to him. Nawe. Oh yeah, nam. But lento emanje mina ngikhethi abantu bayazi. One of the things engicelayo nje muzongisendela i-message ungangishayi ngohola etha. Yeah. Muzongimessage just be direct. Hi ngusibani bani igama stage name yami ngusibani bani DJ uthi producer ukuthi this is what I wish to happen give me for this and this and this in the company yenu. If you want a promotion package issue ukuthi ngicela ukusebenzisana ukuthi ningenzele into zami. If you want PR and marketing issue, if you want artist management issue, be clear from the first message because right now I mean I have plus or minus 900 something messages on all platforms engwazibili because uhayi uhamba what uyamomana ngiyaziba nami ku Instagram uyamomana nje phawo uhayi isho ubani wenzani ufunani singakusiza kanjani and hence I mean I always respond how can you help you now imagine responding how can you help you one message 8,000 on all social media platforms you're seeing that lot so yeah mina it's the same thing bro come get straight to the point. Ungaqali manje unjani ngiyaphila mfethu ngifuna ini simple so nifuna abantu begqomo ukuthi angithi nope Afrotech yeah but Afro house ngokujaja mina kwami mangibona TikTok ngathi nje igqomo phezulu phambili because ibona abayimisela ngokusebenza ngizolisho nje linjalo lemsuku ibona abayimisela ngoku-collaborate nathi because ama-payments ahlukene umuntu can offer apho ukuthi ngicela ukukhokha ngama-royalties angi-percent for instance omunye 20% yena mina I'm trying negotiating for that because I understand 20% ungathatha isinkwa u-20% ungabona ukuthi mkhulu kangakanani isinkwa so omunye uthanda ukukhokha cash omunye ama-royalties so ibona abantu abakhombisa ukuthi bayimisela and then there's Afrotech bona babuye badonsise but ama-influencers akuyo they like working with us kakhulu ke but then igqom njengoba ngisho u-3-1 oh my god nami bobabili abasebenzisa umetha AI namhlanje guys what to expect from Inkentshuzane oh
events. Yeah, ama-event ethu. Collaborations, partnerships, new artists. I think 3 new ones next year. Yeah, basuka Clement, Dabeka. Ba. It's Dabeka. Yeah, Dabeka. Dabeka. So They're doing the most. Yeah, bayasebenzisana ke nezikhulu zegame. Yeah. Oyedwa nje ushaye 4 platinum. Hey, wajabulisa. Vala nje. Yabo. But So yeah. It is as okay, it's the 3 things that we're releasing. It's my songs, 2, it's piano, and then your one is home, and then it's events, and then I'm an artist out 3. Oh, another thing. Kunama compilation out 3 azophuma. Oh yeah. 1 has already been planned. Eyodwa nje yona leyokuqala fanele ibe nama vocalist. Esibili very big project ke yabo leya nani nizobona ngikhuluma kakhulu. Leyo kugcina ke nje yokuvala unyaka. Yeah. Yeah. Okay, ngicela ukubuza ukuthi kahle ngicela kakhulu kwabantu baseThekwini kuphela yini We had one artist that was in Cape Town. Just that juggling umuntu ose Cape Town while we're here and not knowing indawo zakhona, it's not easy. And nakhona But she's really good. Yazi ngizosho nje ubinjalo indaba mfethu. Ngiyekile. Yeah. I-contracts ngizengenzile decide umyeka futhi kodwa ngisimyekile yonke into. Ayixabene but then you have to look at i-reality ukuthi wena useThekwini this Cape Town injalo nje. Naye uyakukhalela ukuthi endaweni meyile yabo methu uzama ulayini bayamlontuza yabo so nje. Okay. Siyabonga. Hey. Ngithi uyavala mina. Hayibo. Okay. Word of the day, Asanda. Word of the day. Wake up, work, and make more money. Make more money. Keep moving forward, mfethu. Akukho okunye. Uyaqhozuka uvuka uyithuntuthi. Because uma uhleli phansi izingane zizokuhleka. Danko. Keep moving forward and make money. Nazo. Yabo, complete statement. Complete. Siyabonga wena smoke. So anyways, guys, right now we're about to wrap it up. Wrap it up. So guys, yeah. Mina ngicente yodwa. Yeah. Instagram, TikTok, Facebook, WhatsApp ngingubani mina sicela. Celani follow guys. There's a lot of content ezayo, ama newsletter yeza, indaba zasegaming, not like personal lives of Amajita, but what to expect from them. Ziyeza nje indaba and more things from YCS. Ziyeza kulekanje. Yeah. But anyways, guys, thank you so much for watching this lovely episode. Shout out to my behind the scenes camera, Nebos. Hey, Lala, shout out to nobody Nebs, Smokey the Smokes. Thank you so much, Ghost Lady, for roasting us with the questions. Yes. Wait, Small money goes to small man. And then thank you so much for coming, subs for today. And I hope people actually enjoy. So guys, don't forget to go to our YouTube page and like, subscribe, and hit that notification button at our Popular Studio. And don't forget to go to You Can Shazam and follow us, and also follow Now Popular. And then naye subs go say I have an account. Oh, You Can Shazam J. Standard procedure. And yes, guys, it is a festive season. We love you all. Please be safe, be home. Don't forget to do the most on our page and view. Yeah. Thank you. Love you guys. Vatel. Ngazibi ngane. Hey, laleni emakhaya.